day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Nkulunkulu wami, ngisilahla phambi bakho ngalo mzuzu ngilutho Jehova. Ngiza kuwe ngalo mzuzu ngizonxusa intethelelo yezono zami engizenzileyo engisazone ngasasiyo. Ngizocela ukuba ungembathe Jehova, bese uyaqala uyavula lapho kuthe kwavaleka khona Jehova. Uqale uqhelise nkulunkulu odumo, nkulunkulu onamandla. Izibopho eziboshwe ngabantu basemhlabeni, eziboshwe izitha, izibopho ezizivikelayo Jehova. Kuthi loyo moya ngibona besefikelwa ukubi, Nkosi yokulungisa namandla, ngicela ungiqhelisela zona. Nginxusa kuwe intethelelo yezono zami engizenzileyo engisazene engasaziyo. Ngiyacela Baba ukuba ungihlanze ngehisophu ngihlambuluke, ungigeze ngibe mhlophe kuneqwa Jehova. Ngilimele Baba, ngilimele Jehova, angazi impilo ngiyiqhuba kanjani. Ngiyamemeza abazali bami, baba nomama, nginimemeza ngobuningi. Nonke ningibhekile, abakithi, abakomalume, abakomama, ngiyanicela ngalo mzuzu ukuba ngembatheni ningigqokise, ngiyayinxusa impumelelo Jehova. Ngiza kuwe ngalo mzuzu Baba, ngizocela ukuba besiyaqala uyahawukela abantwana bakho bakumemeza usuku nosuku ukuba kuhle kodwa Jehova. Iy'celo zonke y'phumelele empilweni zabo Jehova. Mangabe mina kuphela ocelayo, kodwa ngiyabacelela nabangakwazi ukuyithandazela Jehova. Ukuba besiyaqala uyabasiza Baba. Ukubacelela kwami ngiyathemba ukuba kuzongisiza nami Jehova. Nkosi, ziningi iy'nqumo engiy'thathile, kodwa ngiyacela ukuba zingangisindi Jehova. Ngiyacela Baba, ungikhulule kulo buhlungu engibuzwayo, ususe isisindo sobumnyama phezu kwami. Ngicela ifu elimhlophe Jehova lokukhanya endiza kungikhanyisela kuhle kwelanga lapho engihamba khona. Vula Baba lapho kuthe kwavaleka khona, siyayiqalekisa imimoya. Ngithi Jehova, wawukhona ekuqaleni noma sisekhona. Ngicela ungibhekele iy'ngane zami, uzivikele, uzikhusele, ungiphe isibindi. Ngibe umama ophelele phakathi kwaleli khaya Jehova. Nkulunkulu udumo, Nkulunkulu onamandla, ngibe usisi ophelele nabafowethu. Ngiyacela Baba, ngiyacela Jehova ukuba ukhanyise inhliziyo yami. Kuningi ekukhethayo, angazi kumele ngenze njani, kodwa ngiyacela nakuyo Baba abantwana labo ukuba ukungishiya kwakhe phezu kwalo mhlaba mangabe isisindo phezu kwami, kodwa ngiyacela ukuba ngikhethela kona kuze kube kuhle, ngiphumelele. Kuthi nengimtholayo empilweni yami Jehova angabi namanga, kodwa abe neqiniso, akwazi ukumbheka nabantu bami. Baba, ngiyilutho ngaphandle kwakho Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ngicela ungihawukele. Ngihawukele Baba, ngihawukele Jehova. Kusukela namhlanje ngiza kuwe ngizocela Jehova ukuba uzukhanyise suka ngaphakathi enhlizweni yami kuze kufike ngaphandle. Ukhanyise lapho engihamba khona, kuthi iy'celo zami zonke ziphumelele. Kuthi nokwaziyo ukubona lo mthandazo Jehova uzungihawukele khona konke abhekane nakho, ukuba nqobe aphumelele. Ngiyacela Nkosi, engikwenzayo kungabi isisindo komunye umuntu, kodwa kube impumelelo. Angilutho Jehova ngaphandle kwakho. Ngiyacela Baba, isikhathi sakho Baba
sihlale sikhona phakathi kwami. Ngikwazi Jehova, ngihlale ngisemthandazweni, ngingalahli ithemba. Ngiphe lawo mandla Baba ukuba ngiphumelele. Kuthi izitha bese uyanginqobela zona. Nkulunkulu udumo, Nkulunkulu namandla, sabela Baba. Ngipholise Nkosi, ngipholise la manxeba Jehova. Uvule Jehova lapho kuthe kwavaleka khona. Uyiqhelise imimoya, uqhelise isisindo. Ususe amandla obumnyama bese uyangembatha Jehova. Uyangiqhuba ukuba ngikwenze kuthi loyo othe wayengibona noma mayengibona abesefuna ukwenza okwakhe kodwa ahluleke. Vuselela unembeza ebantwini Nkosi, ukuze kubonakala amandla akho. Ngiyacela Baba, ngiyacela Jehova, ngiyacela Nkosi, ngisize. Ngisize Jehova, ngisize. Uthando lwakho lungapheli kimi. Ngiyakuthanda Nkulunkulu wami, ngiyakuthanda Jehova. Uyo yonke into kimi. Khanyisa, khanyisa Baba, khanyisa. Akekho omunye okumele angikhanyisele ngaphandle kwakho Nkosi. Uyithemba lamathemba ami. Angilutho, ngingedwa ngaphandle kwakho Baba. Ngiyacela, ngiyacela Nkosi, ngiyacela. Ngilimele Jehova, ngilimele. Ngisize Jehova, ngisize Baba, ngisize. Size Nkulunkulu wami, angazi nanoma ngithandaza ngithini, kodwa ngiyacela impumelelo ibonakale empilweni yami. Sabela Baba, uzwe ngunaphakade, sengiqedile.